Umndeni wakwaShabalala uthi namanje usalinde umphumela wolibofuzo njengoba sekuphele izinyanga eziyisithupha selokhu kwambiwa isidumbu sikaThuleleni esatholakala ngemuva konyaka kubikwa ukuthi unyamalele. From April namanje lutho and futhi abasi-inform lutho eHillcrest. Siyabafonela abasizi ngalutho. Umfowabo kaMufi uthi bafuna izipendulo ngokuthi kungani umsolwa engaboshiwe namanje. Umqobile umuntu akubonakala ukuthi into wrong leyo. Kulinda ama-DNA results ukuze before aboshwe. So manje angi-understand ukuthi mina why ufuna kulinde ukuthi lawo maphepha lawo ekubeni eyivumelene wavuma kumina ngqo. Sasinaye evuma kumina ukuthi cha imina engamqoba ngamfaka esikhwameni sejim ngama ngomgqiba. Waphinda futhi wamkhomba la amgqibe khona wambiwa kwabona wonke umuntu amakhamera ayikhona abona ukuthi ukinanga imbiwo. So manje akakodwa kuyimanje akaboshiwe kuthiwa hayi umuntu uyakhuluma namaphoyisa kuthiwa hayi ena phela ufakazi aphelele angazi ukuthi bufazi obudingakalayo umuntu ovumile. Umphakathi ukholwa ukuthi amaphoyisa wenza okwanele ukusiza umndeni wakwaShabalala. Asikaze siwathola ama-DNA result okuhlungu ukuthi umseshi waleli cala ophethe icala ukutshena izitolo ezingafani wagcina ukukhuluma nathi ngoJuly wathi hayi kuzokuyenzeka kuphela inyanga eselungele ama-DNA result. Ngithi mina indlela okhuluma khona ngawo ngathi uyaphekwa. Wazi kanjani? Is there anything in writing wangibhalela wona phansi wanganginika anything in writing? What no, I just know. Ngo-August bathi nokufika ama-documents from ePretoria sishoya ama-result ala akaze afike up until today. Umndeni uthi ufuna ukubona umenzi wokubi eboshwa kanti amaphoyisa abengakaphenduli ngalolu daba.